General Captain, abantu abasha, uDodana, abashumayeli, Sunday School, ama-vice, abantu abasha bonke, omakhelwane, nebandla lonke egameni lomkhulu wethu uJesu Kristu. Amen. Ngiyabingelela abangcwele. Ngizocela nje sitholise amakhanda, kuyavuka kumina enhliziyweni ukuthi njengoba sihlangene abathandekayo, baningi ebesihamba nabo nendlela ebebefisa nabo ukuthi kufike lolu suku bagubhelane nathi uJune 16, kepha babizelwa enkonzweni yangasendla. So ngalawo mazwi ngizocela nje sibantu moment of silence for few minutes. Amen. Amen. uJesu ke wabheka amazulu, uJesu ke wabheka amazulu, uJesu ke wabheka amazulu, yena wayesehla wayishintsha impilo yakho. Bangcwele, noma mhlambe usukhuleke kangakanani, uyabona uNkulunkulu ukuthi akakayizwa umthandazo yakho, kodwa yena umkhonza ngokumqonda, yena uye ehle empilweni yomuntu bese qedela ishintsha. Bangcwele, sikule nkonzo yabantu abasha, kuthiwa angizosho umgomo, bazalwana mzini uzoshumayela, ngizosho nje umgomo esamba ngawo, emveni kwalokho bese ngiyohlala phansi. Bangcwele, amen. Bathandekayo, umuntu engabumela uyena usihlalo wabantu abasha we-region yonke, abantu abasha. So uye wacela ukuthi ucela ngime la ngenxa yempilo ukuthi yena akaphilanga. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngiyemgomeni, ngizocela nje uku-announce lokhu. Usihlalo wala ekhaya engicabanga ukuthi uye wakulibala ukubaleke kakhulu. Bangcwele, uma ngabe sikule nkonzo siyanamukela njenge-KZN region ekomidini labantu abasha. Siyabonga kakhulu ukuphumelela kwenu enadela bonke neza nathi anizobhubha kanye nathi uJune 16. Siyabonga kakhulu bazali bethu, siyabonga kakhulu bobaba bethu ukuthi nibe kanye nathi kule nkonzo. Sithembe ngaphandle kwenu asilutho. So uma ngabe sibona inhliziyo zethu ziyathokoza, ngoba kubalulekile ukuthi umzali ayisupport ingane, ngoba ingane ingasasupportekile iyibone ngazathi silahlekile. Yingakho nila nabazali bethu, ngoba kufanelekile ukuthi nisigande endleleni ukuthi sisahamba ngokuyikho yini, singaphumi emakhaya sithi siye enkonzweni kanti sijikela kwezinye indlela, ngoba umhlaba namhlanje awusaqondakali. So siyabonga kakhulu ukuba khona kwenu kuyasikhuthaza and siyalibona nothando elisipha lona. So Bangcwele, uma ngabe siphuma la kulomnyango la ngaphezulu kunetende elimhlophe, kunezindlu lapha yazangasese, batheke abala ekhaya esandleni saka-right, yabesilisa esandleni sokunxele, yabesifazane. Bangcwele, ngicabanga ukuthi mengabe kukhona ofisa ukuyochitha amanzi, sizozithola lapho izindlu zangasese. Ngingene ezwini bazalwane encwadini Amakhosi okuqala ivesi, Amakhosi okuqala
6 to verse 7 lapha ku verse 7 la ifundeka kanje incwadi ithi indlu isakhiwa yakhiwa ngamatshe alungiswa enkwalini akwa amen bantwana amakhosi okuqala abazalwane 6 ivesi elika 7 bangcwele ivesi elika 7 la ifundeka khona kanje incwadi indlu yakhiwa ngamatshe alungiswa enkwalini akuzwakalanga sando nazembe napiki nanto yensimbi isakhiwa amen bangcwele so ngalawo mazwi bazalwane siyikomiti labantu abasha kwi-KZN region siyanamukela bangcwele ke angizokushumayela izwi kodwa kukhona enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu akazwani nendawo enengxokozelo uNkulunkulu akazwani nendawo engenayo ipeace engenakuthula so uma ngabe wena kunezinto okunezimo odlula kuzona kunengxokozelo uyamfisa ubaba uNkulunkulu ukuthi eze empilweni yakho kodwa uma efika kunomsindo ngisho ukuthi uyathanda ukusiza kodwa akazokwazi ukusiza ngoba empilweni yakho akukho ukuthula so bazalwane lento yokuthula ibalekile into ehleze sishumayela abangcwele ukuthi kubalekile umzalwane endleleni ayihambayo kube nokuthula akungabe khona enkonzweni noma ebandleni kube khona ingxokozelo ngegama lakho bangcwele kubalekile ukuthi uma umzalwane ube nokuthula uthi naloko aphathekile kahle but uze kuyena uzomkhokhela akufanele kuze kube umkhokheli webandla okukhokhelayo kepha umzalwane uyakwazi ukumkhokhela omunye umuntu uma umbona ukuthi ngaphakathi akaphilanga kepha uyakwazi ukusinda nokuphila ngegama lakho bangcwele kubalekile ukuthi empilweni sibe nokuthula ngoba uJehova akahlali endaweni enengxokozelo uyahamba endleleni uyafisa ukuthi ngangcono kube izinto zakho seziqaqekile noma uyakhuleka izwini lakho kepha uNkulunkulu uyafisa ukukudedelela kodwa manje empilweni yakho uyabona ukuthi akukho ukuthula kungenzeka kube bazalwane kunomzalwane olimele ngenxa yegama lakho kodwa wena kunezinto ezibheke enkosini hayi ngoba ungezoyithola izinto ezibheke enkosini inkinga yakho kunalomzalwane omnyathelile ngemuva kepha uJehova uyafisa ukumnika kodwa wena unako ukuthula wena futhi uyafisa uJehova ukwehlisela into zakho kepha wena unako ukuxola kubalekile ukuthi mengabe umzalwane ukwazi ukuthoba lokudlula entweni akubalekile ukuthi uma ngabe umzalwane eze kuwena ekunyathelile ekutshela ukuthi unyathelile then intubu usuyayidlulisa kepha kubalekile ukuthi mefike kuwe wazothi kuwena wazocela uxolo kepha wena usuba nayo inkonzo yentethelelo yingakho singakwazi ukuthi siqhubekele phambili ngempilo zethu ngoba zibanjwa into ezincane yilento yenxokozelo nokungaxoli nokungabi nokuthula so ngalawo mazwi ngithi bazalwane kulo June 16 singabantu abasha asibe nakho ukuthula sibe nayo inkonzo yokuxola egameni lomfowethu Jesu Kristu ngithi nje ilawo mazwi ngicela ukwehlela ngezansi ngidedele